shouting, hallelujah. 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 Praise the Lord. Patoshelo. Kama lenkosi yetu Yesu Kristo. Si yabebelela konke kakhulu la enkonzweni namhlanje kwelihle igama lomfundi wethu Yesu Kristu. Bafundi siyabingelela nonke ngegama lenkosi. Kuqala kumphathwa ku-student amakomiti onke siyawabingelela. I think it's appropriate for me to thank the organizing committee elana ukuthi ngivulela umnyango nami ukuthi ngizothandaza kanye nani namhlanje. Praise the Lord. Usigazi ndodakazi sibonge kakhulu ngegama lenkosi. I wonder why ngisaxhumana no Sandile Shange. Bengibuza ngithi Sandile ngithole phi ngoba ngumuntu ongatholakali la. Khuluma wathi khona umgcobo base kuyakhanya. Athi angazi ngithole phi ngoba tholakale nasebusweni bancwadi. Ngumuntu nje ohleli la ehleli khona othandazayo ncashini. But ningimangazile indlela elenze ngayo naye lapho enkhona nangifundulula namhlanje la thandaza kanye nani sibonga uNkulunkulu akatshaya izandla enkulu. Praise the Lord. Ngicela ukusho I won't be long. Lamagama bakhona ake ngibone izandla zabasindisiwe phakathi kwethu. Wonderful. Angibone izandla zabathi siyayicela umkhuleko yokusindiswa. Praise God. Wonderful. Kuhle kakhulu manje. Angiqalise ngokuthi khona izwi lenkosi elithi nize ningayifaki isifonyo inkabi ephulayo. Bayezwa bazalwane. Elesibili bese lithi ugcobo lwakhe luphula amajoka. Yezwa. Praise the Lord. Uma ngizonikeza ihistory encane before singene ezwini lenkosi. Nkulumo le okuthiwa ngisho umuntu obona ke before singene ezwini lenkosi. Uzothola a brief history ngekabi nejoka. Lento yenkabi nejoka bekufike kube nekabi ebhulukolweni the grave. Yona ibifakwa ijoka leqali. Kodwa ibhule lokolweni yubhule ibisifakwa nesifonyo. Sifonyo sona sasipophulo ungakwazi ukukhamisa uhle. Bhule lokolweni noma ungayikwazi ungaka ngeke ikwazi ukudla. Wayesethi uMpostoli Paul ngesikhathi afika aso ebhulayo inkabi akhishwe isifonyo kusala ijoka emqaleni. Wahamba yakwazi inkabi ukuthi idle ijoka lisemqaleni. But isifonyo sikhishwe. One, a grain in the Bible ukolo usymbolize isu. Yeah. Inkabi edla
noma ukholweni noma amabele boyibona ngokukhuluphala umqala ngizweni bakwethu kanti edla amabele beyikhuluphala umqala kanti nejoka lihlala emqaleni yini ijoka ama-challenges izweni like oh hallelujah joka ama-challenges ngizothi wena yabona ibiyekwa ihlale nejoka ihle ilife falufunda ukuthi khona ama-challenges ongafuneka uzama ukwasusa wena but okufanele wayeke wena uzukolweni udla amabele ngesikhathi udla amabele umqala uyakhula ngesikhathi ukhula umqala eventually your neck will outgrow the yoke and the yoke will be broken. Hallelujah. Oh hallelujah. Khona majola ongafuneka uzama ukuwapusha ngesandla sakho. Khona majola okufanele wayeke ehleli wena. But wena wafunde yodwa ukuthi ngizosa amabele. Ngesikhathi ngidla amabele. Oh listen to me. You know when I eat into yazi ukuthi I'm going to submit to the master. Check it out. Mase ngidla amabele. Ngesikhathi ngidla amabele umqala uyakhula khona inkinga in your life okufanele ungayiphushi ziyeke inamathele wena uzenkonzweni uzodla amabele ngesikhathi udla amabele umqala uyakhula serve the master udla amabele serve the master udla amabele uyakhula umqala amajoka azoflepuka. Praise the Lord. Let's siyona omungathi uyabuza khona ama-challenges engeke ngitshele ukuthi aphela nini empilweni yami. Ngiyawakhumbula senjengejoka ngithi ngiyangahasa but ngasemastante yodwa angizosubmita kumnikazi wami to my Adonai the Lord the Master mase ngidla amabele ayihlephukela amajoka eyiphephosele ukhuselelo ukuthi lihlale njengey'nkabi lidla amabele. Hallelujah. Ngesikhathi lidla amabele uyakhula umqala. Your spirit is growing. Santana ubeza nejoka akade kuthwasela eminyakeni uzothi uyafika lisangeni qala sewukhulile. Bayezwa kodwa nabantu bayezwa nabantu ake uthi umqala uyakhula idla amabele. Ncwadi kaHezekiel chapter 16 verse 6. Ezekiel 16 verse 6. Waseyitholela ifoni. Lapho ngidlula kuwe ngibona umasha egazini lakho ngathi kuwe wena osegazini lakho phila. Yebo ngathi kuwe wena osegazini lakho phila. My brother, uyifunda lalela awusukumele manje uyifunde ungasangabazi amagama uswazi mengisuwakule ngiyakule. Lapho ngidlula kuwe ubona ungasha egazini lakho ngathi kuwe wena osegazini lakho phila. Yebo ngathi kuwe wena osegazini lakho phila.
Praise the Lord. Scope salvation. Awusho kanye uthi unganedluli nje Yesu Speak Nkosi one more time. Ngalo isizalala impilo yethu ngoKristu Jesu mfana wethu. Amen. Sikaphakamisa amakha. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Lapho ngidlula ngakubona ungasha egazini. Lapho ngidlula mina ngabona wena ungasha egazini. Ifuna ukuthi la emhlabeni sinabantu abaphephile ekhaya ngeke ashukuka ngamehlo. Kodwa sometimes sithi before baphathe lezo zinto baqala ngasho magazi athi lapho ngidlula ngakubona ungahleli kodwa ngashe kasi. La sifunda khona uNkulunkulu univela a picture, uveza iside lakhe iphathi yakhe ngomntwana omncane owaye outcastiwe, walahlwa, wabekwa ngaphandle, wabonakala esengasha egazini. Nkosikazi ngokomsebenzi usebenza kanye nama-social worker. Uba nesikhathi la abuya khona anginikeze information ukuthi into engiyibone namhlanje ngisabusile esikhungweni sethu kufika umntwana omncane ephethwe amaphoyisa, and ububona ukuthi la emzimbeni ubesahlezwa amatsheketshe.
bonakala ukuthi umnina umlahle nje khona esibhedlela. Temthola wayesemlahle. Amphatha amaphoyisa amletha kuthina. Abesethi ubesenegazi noma negazi emsebenzini. Samthatha. Samgeza igazi. Samnikeza ibizo lishisayo. Lapho ngidlula ngakubona wena ungasha egazini. Oh, glory to God. Lo mntwana waye outcast. Ngicela ukusho lento bese ngiyaphambili. Bengazi ukuthi the outcast in God become the cast outcast. uNkulunkulu abalashwa uyawathatha. Alahle ngabe izintanga ifune eceleni lakhe. Zindanga ifune eceleni lakhe. Uyilahla abalashwa noma ngabalahliweyo. Awusiyamgezwala lapha. Amen. Ngelinye ilanga bathi abafowabo bakaJeftha, lona uzalwa isifebe. Ngeke alifala la ekhaya. Outcast akhishwe ngaphandle. Bamlahla kanjalo. Yafika inkinga. Ukufa kwagamatshona fasteni. Kwabonakala ukuthi izinto seyifuna ukwaqeda. Asebethi umuntu ozosiza la iloye samlahla. Balando walahla baxosha ngakho obaxosha. Zwelonke simfundayo namhlanje lithi ngathi ngidlula ngabona wenze njani. Kumnandi ukukhuluma nebandla ekhulumayo. Ngabona wenze njani. Ungasha egazini lakho. Ngamanye amagama lalela lezinto bososethanazi. uNkulunkulu wayengayi lo mntwana kodwa wayesembona engashe egazini. Wakhuluma naye wathi wena ungashe egazini phila. Wena ungashe egazini lakho phila. Listen to this. uNkulunkulu akwazi ukudlula umfanekiso wakhe. Everyone ungashe egazini. Number one, our God cannot pass his image. Everyone ungashe egazini. That's why Israel was living early in life. Kwasuka indoda kuLuka 10 eyayisuka eJerusalem yahamba yehlele eJeriko. Endleleni iqonde eJeriko iBhayibheli yahlangana nezelelesi zayihlula zayishaya zashiya indoda zayishiyele phansi. Milele phansi iBhayibheli lithi kwakhamba umphristi wayibona lele phansi wayiyeka wayigwema. Kwaqhamuka nomLevi wayifikile phansi ingashe egazini wayiyeka wayigwegwesela. Ekugcineni kwaqhamuka umSamariya olungileyo. Samariya olungileyo ithi iBhayibheli ungayibheka wayibona ingasha egazini wayeseyayihawukela. Wehle esilwaneni wehlela kuyona. Wafika kuyona wayibopha amanceba. Namanceba wafaka oil. Waseyithatha waya nawe endlini yeyihambi. Wanikeza umgcini wendlu odakali ababili. Wathi ngigadele lona ngoba ngihlulekile ukumhlule ngashe egazini. The God whom we serve is the God ongakwazi ukudlula umuntu ongashe egazini. Kosa sikhonzayo ayishiyi umfanekiso wayo ungashe egazini. Jehova simkhonzayo akamyeni wakhe engashe egazini. It's a pity ngoba umufunda iBhayibheli lithi melichaza iwayini. Newayini libizwa
igazi wine. Which means abaphuzi wine yena nophuzo dasa yena babona bengashe kasi njengoba sina khona bangashe kasi lophuzo awuyezwa kodwa njengoba sina khona bangashe kasi lomjolo njengoba sina khona bangashe kasi le idolatry le thixo lapho ngizula ngakubona uqashe kasi inkinga yomAfrika ithi uma ephasile kufanele ukuthi eze la university uqala yobike emsamo ukuthi saniyaya ngivulele indlela aye njengoba mfundo ezobuya nekhuze elithiza lelakade lithola kade livuna emesebuyela nalekhaya nakhona usayobike emsamo eyithixweni kubonga isho bayizwi lenkosi lithi lapho ngizula awona ungashe kasi. Praise the Lord. Amen. Awuyezwakala kuyezwakala khona basifazane eBhayibhelini elithi izwi lenkosi wayenesifo somopho and sasa simphathe for 12 years phumopho ethe yabala likhazikas aphesheli likhazikas and Jesus whatever that let me say Jesus wabizwa kaJariyo kwathokoza uzovusa indodakazi kaJariyo eminyaka u12 endleleni ezula eyakovusa indodakazi nawo wesifazane wayesembona Jesus ngoba culture ne-custom umuntu onesifo somopho was regarded as an unclean person. Kwakumuntu owaziwa ukuthi ungcolile wayethe nesondela la kuhlangene khona abantu bagudluke hayi ngoba umhlonipho kaPhathi bathi angangigcolisi athi yasondela bathi hey angangigcolisi athi yasondela hey angangigcolisi ngamanye amagama bagudluke kanjalo waze wafika kuJesu. Inkinga yangithi kuwe your problem will make a way for you to Jesus. Ayizwanga promotion but inkinga yakhe yamvulela indlela eya kuJesu. Umefika kuJesu wayesethinta umphetho wengubo kaJesu kwanqamumopho ngamanye amagama kwanqamuka igazi ayekasha kulona for 12 years kathi ngizula ngabona ungashe kasi. Khona abantu Jehova zowakhulula namhlanje ngoba bonile bengashe kasi okusebaya zonke labantu bayezonke labantu bayezonke labantu bayezonke labantu izulu libonile ungashe kasi selefi ukuzokhulula khona into abayibiza ngokuthi it's a chemistry of the blood of Jesus Christ. Iveza njengoba siyephasile ukuthi uJesu eyesiphambanweni igazi lakhe laphume endaweni ezisikhombisa. Eyoqala indawo okwaphuma lona igazi likaJesu laphume ekhaya elaphume ekhaya landilisha lalizodila nestress esiphethe abantu emhlabeni. Gazi likaJesu laphume ekhaya lalizosha istress somhlaba. Gazi likaJesu laphume ekhaya lalizodila nama-suicidal thoughts imqawo yokuyibulala. Gazi likaJesu elesibili laphume esandleni ngalo leli laphuma ngalo lelo lakudila nokuthi konke siphatha ngezandla siyaphumelela. Elesithathu laphumala enhlizweni elaphuma enhlizweni lalizodila neyinhliziyo eyiphumileyo zomhlaba. Wonke uphumele
Jesu. Elokini engithanda yileyo kuthiwa he was bruised for our iniquities. Wakhotshwa, walinyazwa ngenxa yobubi bethu. To be bruised. Leli gazi lokubruised lona lihlukile. Aliphumi lichaze libonakala njengaleli laphuma lashaya ihlo lendoda yayichithe yabo. But to be bruised lona alibonakali lophela phakathi. Liyopha waphela phakathi. Amanye amagama ngesikhatheleka khona igazi labonakala khona lingabonakala elesayena lophela phakathi. Laliyaphi elalehleka yena lophakathi. Laliyodila. Oh, glory to God. Glory to God. Glory to God. Oh, hallelujah. Elalehleka ngaphakathi laliyodila negazi lakho lolibofuzo lelokusalana. Elolibofuzo. Yes, it is. Okay. Laliyodila ne-genealogy. Khona that word leyo uyifunayo. Now, yini lokufuza? Laliyodila ne-bloodline yakho. Because khona umuntu obona lo muntu right. But kusho ukuthi uzalwa kwi-bloodline embi. And a word iniquity means to bend. Ukugoba. Khona umuntu right. Onomoya right, not God right. But umfika egoba eyala elapha yakhona. Eyiswa igazi likuyena. How? Now let's concentrate. Now you shall take this turn. Igoba kwi-bloodline yakhe khona isithembu. Now let's concentrate. Naye useyabula kwi-bloodline yakhe khona babulala. Igazi likaJesu elophela ngaphakathi lalizofofa ama-evil bloodline ethu. Ama-bloodline amanye ethu esivela kuwona. Umukela uJesu ufika fofa i-bloodline ethu wena. Uhlale njengomntwana kaNkulunkulu. Ngathi ngidlula ngakubona ungashe egazini. Ngema ngathi phila. Ngathi phila. Isimanga ngoJesu sesiyathandaza. Simanga ngoJesu mhlangelele siphambanweni. Abantu abaningi bayaqashela ukuthi iBhayibheli wavula izandla wavala inyawo waqoqa inyawo. When Jesus Christ died on the cross, wavula izandla wayeseqoqa inyawo. But laba ezokafela bona bavala izandla bavula inyawo. Praise the Lord. Bavala izandla bavula imilenze. Kanti owakafelayo wavula izandla wavala imilenze. Vala leyo mlenze. Ngathi ngidlula ngabona ungashe egazini. Ngase ngingaphambi kwakhe ngathi wena phila. Wena phila. Lento yokuphila ihlukene kabili. Khona lokuphila okuthiwa it's a bio life. Ukuphila kwe-bio kwe-biology. Bese bakhona ukuphila okuthiwa it's a Zoe life. A God kind of life. Ngamanye amagama wathi uJehova edlula ebona umuntu ongashe egazini wayesekhuluma ngaZoe life. Kuwena ufuna ukuzokhuluma impilo ehlukile ngempilo okade uyiphila. Ufuna ukuzonikeza impilo yasezulwini. Ngathi ngidlula ngakubona ungashe egazini. Ngama emavesini akezathi uthi ngase ngithatha ingubo ngakumbathisa ngathi ngibozeka. Isho uthini ingubo?
uyakukhavanisha ukuthi ungashawa imimoya ethize. Awusebayeza abazalwane. But sengiyathandaza namhlanje. Ngiyathandaza. I want to be direct. Ufuna ukuthandaza nomuntu othi Nkosi lolu isandla sakho. Ishizi mina thanaphila. I'm sick and tired ukungasheka zina. I'm sick and tired. Ngasheka zina. I'm sick and tired ukungasheka zina. Bantwana baka-Israyeli bese eGibhithe isiqila sasishawa sizoziphuma igazi. Wathi uJehova ngishwile ukukhandlela wena, ngibonile nokuhlupheka wena, ngakho ngesibili ukuzonishisa yonke into obhekene nayo nawe sefikile. Ngathi ngidlula ngabona ungashe egazini asimele nawe. Smelling. Suvala mesha. Many ganyawa suvala. Smelling ganyawa suvala. Ngicela ukuthandaza umuntu la yakhona. Othi Lord sekwanele nawe ngiqashe kasi. Oshilo ya. Ithi ngoba mawungedluli Jesu. Nangu Jesu ebusuku. Akafune ukudlula. Ayidlula indoda eyayilime. Akadlula ngosifazana nomuntu. Nawe welathi kasi. Ngeke akudlule. Osho njalo ngicela phansi isandla. Onicela wena Jesu. Namhlanje in my life. Jesus, I need you in my life. God bless you. Nasi isandla iyasibona. Nasi isandla. My sister iyasibona. Nasi, God bless you. Iyasibona isandla. Lesiya sivele saphakama. Iyabona. Nenkosi iyabona. Nalesi inkosi iyabona. Nalesiya inkosi yabona. My brother over there, inkosi yabona. Ikhayidlula. My sister yabona inkosi. Yabona kasha. Maya iningi stop. Yalephi message direct way. Hayi yabanye yathipila. Sicela zami ufuna ukuthandazana. Yabona nje uthatha isandla kanje. God bless you. God bless you. La khona my brother over there. Akuvela usuke uzela. Thatha step sokholo wena phambi isandla nawe mfowethu over there. Wawosha la phambili ngicela ukuthandaza nawe. Namhlanje inkosi izoqeda ukunqasha kwakho egazini. Inkosi izoqeda ukunqasha kwakho egazini. Hlobo zami phansi isandla come forth my brother. Ngicela ukuthandaza nawe. Ngicela ukuthandaza nawe. Ngicela ukuthandaza nawe. Ngicela ukuthandaza nawe. Ngicela ukuthandaza